uZozibini ngimaze sisafunda naye ecrash. Ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ngangimshela. Izinto zami zangalunga ke wangishaya ngepani ngoba wathi akajoli nabafana abaphatha isinkwe esingenayo ucheese. Ngiyakhumbula ngisafunda ecrash ngangiphatha isinkwe esigcotshwe irondo. Angigive uphanga ngoba mina ngiyindoda engagive up vele. Ngiyakhumbula wazwa nginika ichance yokuthi sijole sesenza ugrade 3. Sajola unyaka wonke izinto zethu zaze zonakala mase senza ugrade 4 ngoba iphuthe ngalenza ukuthi ngasuke ngashela enye ingane eyayizalwa uMiss wethu esifundisa grade 4. Shuthe uZozibini kanti uzovela athole ilove letter engiyibhalele lengane engangifake no R5 phakathi. Sixabaneke naye angale. Ngiyakhumbula ukuthi futhi mhla ethola leyo letter u5 akawubuyisanga wahamba nawo. Angisho ukuthi ngiyawufuna. Sahlukana ke ngamncenga kwazi ukuthi siyaqeda ke primary. Lento yemodeling nina nimaze manje Miss South Africa. Mina vele kwakuba sisafunda naye ecrash ngiyakhumbula waze wawina uMiss Crash ngalowo nyaka. Wanikwa ama crayons nama chips. Waphinda futhi ka grade 3 wawina. Akagcinanga lapho ngoba naka grade 6 waphinda futhi wawina kumodelwa ngalowo nyaka. So yinto akade ayiqalile vele. Ngiyakhumbula even ngalesi sikhathi kade contest ukuba Miss South Africa. Bengisamncenga ngalezo izikhathi ngisafuna ama love back. USenusibaro omusha ayike ngagcina ngigive up kanjalo. Yebo ukumbona eshada kungiphathe kabi hayi ngoba ngingamfisela izinto ezinhle ukuthi bengisanethemba lokuthi lento esasinayo enhle sisafunda ugrade 4 mhlawumbe bezonginika ithuba lokuthi siphinde siqhubeke. Kodwa ke ngoba kuthiwa impilo iyaqhubeka nami ngizitshenile ukuthi hayi ngoba useshadile angisale sengimove on ngimfisela inhlanhla emshadweni wakhe noma u50% wenhliziyo yami ubusafuna ukuthi silungise izinto sibuyelane.